sanibonani ekhaya lamaphupho amaphupho ngezinwele incazelo yawo wonke amaphupho ngezinwele isuke ibikezela ngamandla akho noma lowo osuke esephusheni lakho bese ihlukaniswa ilokho okusuke kwenzeka kuzo noma ngazo izinwele ukuphupha uzibuka kusho ukuthi uzothola uthando maduzane kodwa lowo muntu kungenzeka ukuthi uthanda omunye umuntu ukuphupha uzikama kusho ukuthi uzolahlekelwa into ebalulekile kanti ukushintsha umbala wezinwele zakho kusho ukuthi kunenkathazo ezayo ukuphupha sezikhule kakhulu zizinde kusho ukuthi usungumqambi mangafuthi uma sezibomvu kufanele uqaphele izitha empilweni yakho uma ziphuma izinwele zakho kusho ukuthi ukhathazekile inxa yabanye abantu Ukuphupha zikhula lokho kusho okukhula kwamandla onawo kungaba ngokwesikhundla kumsebenzi owenzayo ukudlondlobala ngokwebusiness onalo ukunyuka ngokwezinga iwempilo oyiphilayo njalo njalo ukuphupha unempandla kusho incebo nempilo kwabesilisa nokuhlupheka ngokwezemali kwabesifazane Uma owesilisa ozwana naye enempandla ephusheni lakho akufanele ngabe nindawo yonye futhi nizoba senkingeni maduzani okuphupha uzigunda lokho kusho ukulahlekelwa amandla onawo noma ukuncipha kwawo kubalekile ukuba uqaphele lowo osuke ekugunda izinywe yakanye nendawo osuke ukuyo ngoba lawo amandla usuke uzowalahlekelwa ngenca yakhe nakuyo leyo ndawo osuke ukuyo nisale kahle